uNkulunkulu akakulonde ekubusisa kodwa sicela ukuthi inamba isenze kuphela only if ungumlandeli we-channel. Okunye okubalekile ukuthi inamba isenze ngo-9 ekuseni kuya mama kuphela. Ungayisenzi WhatsApp, ungayisebenzisi kuma-SMS. Sibheka la amaphupho njengenjwayelo. Sibheka namhlanje uNtombi Nkosi, uNtombi Nkosi luphupho umlungu average. You don't know to shoot in to put umlungu average examining ngiphi 10 rand. So but okucacayo la ukuthi kuqhamuke umlungu wamupha imali. Ntombi Nkosi kuyabingelela kuyacela awukhuluma nomshini lana. So if ufuna impendulo you must know that ukhuluma nomuntu akumele umhloniphe, akumele umcele. Kodwa kangadluli. So umlungu ngokwesintu esensi umlungu uvela njengesidalwa senhlanhla noma njengesidalwa sikamoya. Kunabantu who know ukuthi make kwavela umlungu izinto zakhe zizoqhama zizokhanya. Kunabantu futhi ukuthi maqhamuka umlungu kubo kukhomba isidalwa kusendela kwesidalwa. Yes, sometimes kungakhomba isilwane. It depends on context yephupho. But la uphiwe imali. So sizothi thina 1 uma uphupho umlungu kuwuphawu oluthathwa njengoluhluma ekupha imali. Ngoba lokhu kusho ukuthi kungenzeka vele lindele ukuthi kunomuntu ozokupha imali. Ngaba umlungu noma umunye umuntu kuyenzeka uphuphe umuntu ekupha imali ngakusasa udibana nomuntu akupha imali vele. Ngoba seFilipi 4:19 uNkulunkulu wami uza kuqalisa ukuswela konke kwenu njengokwencebo yakhe. True. Ngokujwayelekile uma uphupha umlungu uphawu oludluma ekupha imali. Lungabe lukhombe la kulindela inhlanhla lesibusiso nokuthola incebo noma imali. Izaga 21:5 imicabango yokhutheleyo isenzuzweni. Umshumayeli 5:19 futhi bonke abantu uNkulunkulu abapha incebo nemfuyo abanike futhi namandla okudla kukho ukuba bathathe izabelo zabo bathokoze umshikasho babo. Lokho kuyisipho sikaNkulunkulu. Kanti ke number 3 ngokwesintu uma uphupha umlungu kuwuphawu oludluma ekupha imali. Lusho ukuthi isidalwa sakho siza kuwe nenhlanhla nencebo. Okusho ukuthi ungaphupha lapho umlungu ekupha imali ngoba kunalesi sidalwa esisondela kuwe ngobunhlanhla nencebo. Kodwa futhi kungakhomba ukuthi kukhona okufanele mhlawumbe ukuthinte ukulungise ezidalweni zakho. Ungaba inoma abili, ngaba inhlambululo, ngaba yilati, ngaba yini, kodwa sikukhomba ukuthi sisondela kuwe nenhlanhla nencebo. Sikupha amandla ukuthi ukwazi ukulungisa okufanele ukulungisa okuthinta izidalwa zakho. Number 4 kwesinye isikhathi uma uphupha umlungu kungaba uphawu oludluma ekupha imali. Ngoba vele lokho kukhomba lokuthi unikwa lamandla, unikwa incebo ngoba kukhona isikweletu ezidalweni zakho okumele usilungise. Ikakhulukazi abantu bakabantu. Yabo. Siyabonga kakhulu sibheka la uphupha umlungu ekupha imali. Be blessed. Kulela kuyo Jesu.